ngiyafisa yabo umuntu right. Okay. So ngiyafisa ukuthi ningilekelele. Yabo ngibone ukuthi ngimbonise ngalendlela mina engiyibona ngayo. Nani mhlawumbe ngingakwazi ukuyibeka le perspective enginayo. Ufuna uthando back? Lutho. Ngoba la ngihleli khona, ngihleli ngiqashile. Angikwazi ukufuna uthando back. Okay. Kodwa ngizozama omkhipha la ekhona ngimbonise. Mhlawumbe eqale phansi ebe independent. Ngoba uyi-housewife. Ngoba manje uyangiqala umuntu ngihlala naye zonke izinsuku. Usezongithatha uzongifika la. Mhlambe kumsindile egcekeni elilodwa. Ngiyamxolisela ukuthi akulethe la. But wena right yini la uhleli khona? Right mina la ngikhona. Right kanjani kodwa umuntu okulimazayo? Right kanjani? Ekulimaza. Ulimale. Hey, yazi kodwa. Sonke siyazi kubhlungu ukuhlala ngesibhaxa ekhaya. Kubhlungu. So mhlambe uhlalele ukuthi mhlambe ukwenzela yonke into, mhlambe into nento oyidingayo uyayithola. Noma oyilokho. Nanokuthi khona ingane. Uyayinakekela izingane, nezingane ezimbili. Okay. Uyayinakekela izingane. Nami ngiyangenzela izinto engizifunayo. Manje bekade eqeda last month uyazi. Ubekade yongifundisa kulesa sikole lesa sokubhaka. Okay. Manje lowo muntu ngenxa yokuthi siyaxabana nje. So ngaze kube nje. Mina angibona ngathi alukufanele uthando lolo hleli kulona. Uthando leqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza dla ngamandla ezulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV. Ngiphinde nginamukele futhi. So today sivakashelwe ubhuti na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe afisa ukuyikhipha kulomuntu afisa ukuthi alandelwe yena. Kodwa ke sizoqala simlalele siza ukuthi ubekwe yini la ekhaya namhlanje. Sabona kunjani? Yebo unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi isibongo nala usuka khona. Ngubongimenzi wakwaSithola. Ngiqhabuka eNtonjambeni. Ikuphi eNtonjambeni? Kuse-Kranscorp ngakwamaphumula. Oh, okay. Kodwa ngokuhlala la eThekwini ngiqhamuka eKenville. Okay, ukhulele kuphi? Ukukhula kwakusentonjambeni ngaya eGoli ngahlala kancane and then ngabuya ngaye ePort 15 ngihlala nomalume. Okay. For matric. Oh, okay. And then ngahlangana nalo sisi ke. Ya lo engizokhuluma ngaye. Okay. Uyamngela. Oh. Uze ngosisi. Ngize ngosisi. Hayi ngoba kuusisi wami kodwa okay. Ngokothando. Enganginalo for yena. Isikhathi so matric. Okay. Yeah, ngahlangana naye vele ngo matric ngangimusha. Uyena wakwazi ukungamukela. Wayumuntu kuba bonke nje wawumuntu. Wangamukela ngibonisa ama toilet, wangibonisa indawo yokudlela esikoleni. Kwakujwayela. Yabo kancane kancane ama feelings a develop. Ngamthanda. Okay. Kwakumuphi lo nyaka? Kwakunyaka 2016. Okay, okay. Okay. Mhlambe ngokubuka kwakho yini le eyenza ukuthi akukhonze? Akwamukele kahle ufika akubonise nje izinto eziningi esikolweni. Mhlambe kungawo ukuthi igama engani kwamkhulu uZothani. Okay. Mhlambe ilelo gama naye uyalazi lelo gama. Ilona igama ngibiza ngalo. Leli gama angazi waliqamba kanjani kodwa nginesizotha mhlambe abaningi bengasho ukuthi ngangithola kakhulu lokho empilweni yami ukuthi igama lakho likufanele. Okay. Ngaziwa ngalo ilona vele engiphila ngalo mhlambe ukuthi vele ngiyayithoba ngingena umuntu ophaphe kakhulu. Okay. Ngithe mangikhuluma naye ngamcela
kwawukuthi uwumuntu naye angibonisa-ke zonke iy'ndlela wakasho ukuthi kungenwa la kudliwa la abafana uma bayethoyilethe bangena la kwaba ukujwayeleka. Oh, okay. So uthe wahlala omalume ukwenza umatric wase wahamba nini khona? Ngithe mangiqeda umatric kwaba kuhlukana-ke ngaya eGoli mina. Okay, shuthi wasumshiya. Yeah, ngahlala eGoli noma ngahlala naye isikhashana ngathola itoho laphela ngabuya ngaya eNtunjambili. Okay. Kwaba ukuhlala kwami-ke khona ngase ngiqala ukuxova udaka ngihlangahlanganisa. Oh, okay. So seningasabonani-ke mhlambe kungenzeka ukuthi waqhubeka waphila impilo yakhe, mhlambe kungenzeka futhi wakhohlwa wena nawe ngokunjalo, noma wawulokhu unakho ukuthi noma ngabe kuthiwa impilo sengiyiphila kwenye indawo mhlambe nabanye abantu kodwa inhliziyo yakho isele emuva kosisi? Yazi ngicela ukuyiceba. Wangamukela kahle ya umatric. Ngithe mangiqala ukuzwana naye kwaba nama-feelings-ke ngamthanda sathandana. Hey, ngafeba. Okay. And manje leyo nto yangiphatha kabi ngoba kwawumuntu owokuqala owakwazi ukungamukela. Yes. Yabo. So nami ngithe mangicabanga lento sesihlukene ngoba bekuwumuntu fragile, umuntu fragile. Sengingasekho eduze kwakhe. Kwawukuthi uthando analo ngiyalibona manje ngoba angasekho eduze kwami. Ngangimcabanga. Kuthe sekudlule iminyaka. Ngo 2026. 3 months ago. Wangifonela. Angazi ukuthi ube nayo kanjani number yami. Okay. Wangifonela washo ukuthi uzwile ukuthi ngisesimeni sokuthi anginawo umsebenzi. Yena ula ngokuhlala la eDurban. Uyangifonela uthi kumina unjani? Hawu ngisakwazi. Athi wenzani? Ngithi hayi njengomjida sinsikhathi yabo. Kuyenze ukuthi ufuna uqamba amanga. But ngoba lo muntu okhuluma naye umuntu vele onothando, umuntu omaziyo. Ngamtshela iqiniso ukuthi hayi ngihlangahlanganisa lapho nalapho ngixova udaka, ngiqokula usimende nezandla nje zayikhulumela. So ayesesho ukuthi hawu kune-room la ngihlala khona. Kune-room ongakwazi ngihlala nomnyeni wami nengane zami. Sure. Kune-room ongakwazi ukuthi uhlale kulona elingaphandle. Ongakwazi ukuhlala kulona ukufaka ama-CV khona ngapha eThekwini. Kuleyo call ngangenakho okuningi. Kodwa wakwazi ungithumela emadlana yabo. Ukuthi ngigibele ngize ngala eThekwini. Okay. Ekufikeni kwami ngahlala wangitshela ukuthi hayi ngikhululeke indawo vele kodwa mangiqala ukuthola umsebenzi wekhokhe rent. Okay. Yeah. So ngawuthola umsebenzi ngiqala ngekhokhe rent. And then kwaqala ke manje nami senizinto engizibonayo ukuthi awu lo bhodi lo ahlala naye yindaba ebusuku noqhushqush yabo kunomsindo ngakusasa mhlambe off day yami mangithi ngiyambona hawu yabo usisi uvuvukela ngimbuza kodwa umuntu ofela ngaphakathi. So umuntu ongathandi ukuyikhuluma into. So ingakho ngibhalele ku Black Life. Nginibhalela ngoba ngiyafisa yabo umuntu right. Okay. So ngiyafisa ukuthi ningilekelele. Yabo ngibone ukuthi ngimbonise ngalendlela mina engiyibona ngayo. Nani mhlawumbe ngakwazi ukuyibeka le perspective enginayo. Ufuna uthando back? Lutho. Ngoba la ngihleli khona
ngihleli ngiqashile. Angikwazi ukufuna uthando back. Okay. Kodwa ngizozama omkhipha la ekhona ngimbonise. Mhlambe eqale phansi ebe independent. Ngoba uyi-housewife. Mhlambe ubaba lo ubhuti lo ngibona ngathi sathi advantage. Okay. Ubuya emsebenzini, uyabuya, khathele, uyaphaka, angazi noma uyamphekela, angazi bendlala. Kodwa yena uthola yonke into. Impahla nokuyibona nami elayinini uyamwashela yonke into yamenzela ingane ze-right kusenze esikoleni. But ubhuti ngoma weekend ubhuti uyadakwa. Ubhuti ngathi umuntu ongathi usebenza kahle. Okay. Yeah. Hey. Mhlambe unalo ulwazi ngomshado wakhe mekukuthi ushadile, usinile, uqedile noma mhlambe abashadile futhi. Mhlambe wagcina ngokuvela. Hey, yabo leyo akaze abe open. Engichazele kumina ukuthi umshado wabo wahamba kanjani. Njengoba ngisho ukuthi umuntu ovalela ngaphakathi. Yeah. So njengoba bengifikile mina ngafika ngokomsebenzi. But nami ngokuzwa nangokubona kungiphatha kabi ukuthi uya abuse. And ngapha ngishawa na into yami ukuthi lo muntu nganginaye back in matric. Ngamthanda kodwa kwayimina umfebelana. So manje ngiyayibuka lento ngiyabona ukuthi ayimfanele. Njengomngane ngize la. Ngizocela ukuthi ningisize. So awulufuna uthando back. Yeah. Kodwa ufuna ukuthi mhlambe ahlukane nomuntu amhlukamezayo. Yeah. Mese wazi ukuthi sebehlukene wena still uzobe ungalifuni futhi uthando futhi. Shuthi uthi akahlale yedwa. Angabi namuntu. Angazi. Nami ngisengile angazi. Yabona kuba mhlawumbe uphumela obala uthi yes angithanda indlela ahlukumezeka ngayo kodwa ngiyalifuna uthando back. Ngabe ngithi at least sinayo into ephathekayo kodwa manje awulifuna uthando back ufuna ahlukane nomuntu omhlukumezayo kuyazwela kuwena but awulifuni futhi uthando back. Sho kufanele aphume ebuhlungwini mase enza njani? Uyasebenza uthe uyi-housewife. Oh, Nkosi yami kwaze kanzima. Kakhulu. Okay, but kulungile ake ngenze umsebenzi wami because vele ngiqashelwe kona ukuthi ngenze umsebenzi wami. Kodwa ukuba bekuya ngami kunzima kakhulu shame. Angingaxoxi kakhulu ithi ngimsondeze bese siyakwazi ukukhulumisana. Okay. Ngicela usondezelene. Asabona kunjani? Ngiyaphila nami mina ngumamtolo ngandlela ngicela ukwazi nawe ukuthi usuka kuphi ubani nje konke lokho. Mina igama lami nguyamkela ngowakangwane ngisuka eHarding. Okay. Ukhulele kuphi? Ukhulele eHarding. Okay. Ngafunda khona primary eschooling ngasePotchefstroom. Okay. Ukuhlala manje ngihlala la eKenville eThekwini. Oh, okay. Uyamazi ubhuti engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umazela kuphi? Sihlala naye eStandeni Esonto. Okay. Yeah. Yilokho nje kuphela. Yebo. Okay. Ubhalile ke uhlelo luthi uthando lweqiniso, uthando lwamanga lakwa Black Life TV. Uyafisa ukukhuluma nawe nje ngesineke sonke kungajahe indawo. So ngicela uphi isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini? Ngicela ukukhuluma naye bafana. Usufa njengosisi wami. Sengathi mntakama. Ngiyabonga ukuthi ufike la. Ngixolise futhi kakhulu kuwena ngokuthi ngikulethe yabo komabona kude. Ngiyazi ukuthi ngiyogcina leyo efisa. Kodwa njengoba ngila ngicelele ka Black Life ukuthi bengixhumanise nawe bekwazi ukuthi
benginike i-platform ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe, ngoba endaweni yakho la ngihlala khona angikwazi ukukhululeka khona. So ngicela ukuthi ngize la bazokwazi ukuthi bengisize futhi ngithole nendawo engingakwazi ukuthi ngikhulume kuyona. So isizathu ukuthi kunento engiphatha kabi eyenzakalayo emndenini wakho. Kubuhlungu kumina njengomngani wakho ngoba mina ngisuka ekhaya. Wangifonela wathi ngize ngapha ngizozama amatoho. Kulo 3 months engiwuhlalile nawe kungizwisa okubuhlungu ukuthi ngeenkathi ubaba wakho wasekhaya mayesebuya emsebenzini ebuye ngendlela ezinomsindo, kungiphatha kabi ngokuthi nangakusasa ngikubona usulimele. Mangikubuza ukuthi ulinyazwe yini ungangichazeli. Bengithi mhlambe njengoba ngila iyona ndawo ongakwazi ukukhululeka kuyona ukukhulume nami. So njengoba ngila ngiyacela ukuthi usembulele ukuthi yini engakho ekuhlalisa endaweni oyibonayo nawe ukuthi ayikho right. Umndeni obonayo nawe ukuthi uyakuthwala umthwalo ongaphezulu kwakho. Hlezi ulimele mangikubona. Uyacaciseleka ngakushoyo? Okay. Ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi unemibuzo eminingi, so ngicela nje ukhululeke. Ukhulume nje naye ngokukhulu ukukhululeka. Angazi noma uzodinga ungixosha yini if mhlambe awukwazi ukukhuluma ngikhona. Ngingahlala. Okay. Ngizokubuza kona nje uqala. Ngihlala nawe ejardini elilodwa. Uyangithatha uzongibisa ngabantu. Uzokhuluma ubaba mayifike yizwe lento. Njengoba ngangilila ngithi uyasho ukuthi isimo sami sinjani. Uma sokwenza kanjena. Ngicabanga ukuthi izofika kuyena. Khona bengazi yena ukuthi iyofika kuyena, kodwa mina bengiyithanda ukuthi kube iyona platform engakwazi ukuya kuyona, njengoba kuyiyona engibona besiza khona abantu abaningi. So ukuthi ngize la ngibona kulula kakhulu ukuthi nami ngikhululeke ngoba indawo vele abavumela abantu abadinga usizo belithole khona usizo. So bengibona nami ukuthi okay, njengomuntu esuka kude naye ngalendlela sahlangana ngayo, kungiphatha kabi kakhulu ukuthi as much as ngibona ukuthi umuntu wakho amhlonipha, okuhle lokho ngawe kuhle kakhulu, kodwa nje okungiphatha kabi ukuthi akakuphethe kahle. Akakuphethe kahle. Kubuhlungu lokho, kungizwisa ubuhlungu. Ngisho ukuthi mina waba thatha ngifonele ngithi uzozama kanani ngababa. Cha, awukazi ube wrong. Yobe ngiyacela ungixolele. Usofana njengosisi wami bengishilo ngiyaxolisa. Bengizocela usizo kuphela. Bengizocela nje usizo kuphela ukuthi uyibuke ngalendlela engiyibuka ngayo mina. Uphume kulolu uthando olubonayo ukuthi ugcwele ngi-abuse. Ugcwele ngiyinhlungu, uhlezi ukhala. Mangikubuza awukwazi ukubhodla, awukwazi ukukhuluma. Bengeke ngikutsheleni indaba zawami. Kodwa manje uma ungakwazi ukukhuluma nami uzokhuluma nobani? Uhlanganaphi? Mangase ngibuze nje, okay, ngiya-understand ukuthi awuthandi ukuthi angakhuluma nawe
kanje mhlawumbe iy'ndaba zakwakho ngibona ngazuthi ubone ngathi zidinga wena kuphela ayiyena. Ngiya-understand but ekuthenini ubonisile ukuthi unendaba nawe akusho lutho nje kuwena. Akusho lutho. Oh. Ngoba manje uyangiqala umuntu ngihlala naye zonke iy'nsuku. Usezongithatha uzongifika la. Mhlambe kumsindile egcekeni elilodwa. Ngiyamxolisela ukuthi akulethe la. But wena u-right yini la uhleli khona? Ngi-right mina la ngikhona. Uright kanjani kodwa nomuntu okulimazayo? Uright kanjani? Ekulimaza. Ulimali. Hey, yazi kodwa. Sonke siyazi kubuhlungu ukuhlala ngesibhaxa ekhaya. Kubuhlungu. So mhlambe uhlalele ukuthi mhlambe ukwenzela yonke into, mhlambe into nento oyidingayo uyayithola. Noma oyilokho. Nanokuthi khona ingane. Uyayinakekela iy'ngane ney'ngane ezimbili. Okay. Uyayinakekela izingane. Nami uyangenzela izinto engizifunayo. Manje bekade eqeda last month uyazi. Ubekade yongifundisa kulesa sikole lesa sokubhaka. Okay. Manje lowo muntu ngenxa yokuthi siyaxabana nje. So ngaze kube nje. Mina angibona ngathi alukufanele uthando lolo hleli kulona. Angiboni. Yazi Mangimyeke ngenze njani ngoba ngiyakubona ngathi ufuna ngimyeke. Mangimyeke ngenze njani? phila impilo yakho wawunephupho. Wawusho ukuthi ufuna ukuba udokotela. Manje angiboni ubudokotela kuwena njengamanje. Angazi indaba. Kwangimangaza nami as much as kwangisiza ukuthi ngithole ucingo lwakho kodwa ukubona futhi ukuthi awuyena udokotela kwangilimaza kabuhlungu. Kodwa manje ngithi ngiyayibuka lempilo engiyiphilayo, lempilo wena uyiphilayo. Kungiphatha kabi. Kanti wena ungisusa ekhaya. Uthi ngizobona ubuhlungu bakho. Uphinde futhi ungakufuni usizo. Kwenziwa yini? Ukuthi phela khona into ekuphatha kabi lapha etshadini. Hamba. Awuphoqiwe. Ngokuthi ufike uthi uthatha indaba zawami, uzongixabanisa nomuntu wami, ufike sesithandane iminyaka. Ngisho nwangishiya. Namanje waphinde wacabangelwa yimina futhi. Bawuthandana naye? Sasithandana. Yini edala ukuthi umbuyise la bekade khona wamzisa ejaridini elilodwa nelapho? Ukuthi bese ngimthatha njengobhuti wami. Okay. Since sijwayele ukuxhumana nako-social media siyaxhumana. Nanokuthi uthando lase-high school. Kufana nokuthi nje umdlalo. Wase naye-ke sengichazela nosisi bakhe bangichazela ukuthi hayi kuyabheda ngalo besegoli. Bangichazela ukuthi kuyabheda ngalo. Ngathi mina akazozama ngala and zikhona izindlu because ngiyarentisa lapha. Okay. Ngathi mina hayi ngamzamela nendlu. Ukuthi mase right abese-ke azibone. Uyabona ukuthi niyalingana njengamanje. Angisho wena ubile nendaba nokuthi akuhambi kahle la ekhona. Wathatha airtime yakho wamfonela ngamandla akho. Wamnikeza indlu wathi akangarenti kungakahlangani. Wathi mase kuhlangene esewutholile umsebenzi esengaqala erent umcabangelile. So yena if esekucabangela ebona isimo ngaphansi kwaso ikuphi inkinga manje because wena umcabangelile naye uyakucabangela. Okusho ukuthi khona uthando la. Okay, angisasho ke nje uJola nana okusho ukuthi khona angazi ngabiza liphelini igama elilinganisa uthando. Okusho ukuthi unendaba nawe ubile nendaba naye. Yabona iyalingana manje. So uxakwa yini if efuna ukukunakekela manje because akathanda indlela ohleli ngayo. Nakhona akasho ukuthi ufuna ukubukanisa ngabantu uma ngabe kuzisa lapha athi ukhombisa ukuthi unendaba nawe. Ngiyakuzwa. Manje inkinga ila. Ngeke aze angikhona. Mina nginey'ngane ey'mbili. Nami ngaphezulu. Kwayimina ngakawuthola umsebenzi straight. Okay.
angeke aze angikhone futhi-ke mina uthando nje lakhe Nkosi yami laphela ngimkhonze njengobhuti. Okay. Yebo. Shuthi mangase uthola umsebenzi ungakwazi ukuthi umlaleli ukuthi uthini usuke eduze kwamuntu okulimazayo. Shuthi inkinga yakho umsebenzi manje. Ngoba uthe lo muntu usahleli naye ngesimanga sokuthi ukwenzela zonke izinto, uyakubhekelela, waphinda abhekelele nabantwana bakhe kahle. So mangase uthola umsebenzi uqonda ukuthi mhlambe ingakuhlanganela inkulumo kabhuti wakho. Uyizwe kangcono Ukuthi ngishiye. Ngiyamthanda umuntu wami. Inkinga ke uyamthanda. Mina into engiphatha kabi la ukuthi asimazi ukuthi wenzani. Mhlawumbe engafika nomfazi wesibili. Ngoba phela Uneyindaba. Hey. Uneyindaba. Angazi ukuthi angazi kodwa ngiyamazi umuntu wesilisa. Ukubona ungenzi lutho ungekho independent kungizwisa ubuhlungu. Mhlawumbe vele ngabe vele udokotela. Izingane azikwazi ukumisa ukuthi ube udokotela. Umuntu othandana naye njengamanje akakwazi ukumisa ukuthi uyeke amaphupha akho. Awunamaphupha. Angithi naku phela angithi ngiyekile ukuba udokotela ngisaye udokotela. Angithi naku umuntu wami la simathi njengoba wawazi ukuthi ungifundisa lapha kulesi sikole sokubhaka manje Uyakuthanda ubhaka wena? Ngiyakuthanda ukubhaka phela abantu bayashintsha. Hayi Ngabe uyipilot phela nawe makunjalo uma ukuthi usasho le yanto uthi uyayifuna esikoleni ngabe kunzima. Ngabe uhamba amabhanoyi nawe. Mawuthi zasemndenini nawo zazi. Angikwazanga ukufikelela lapho. Angikwazanga. Kodwa ngiyazi wena ngokuhlakanipha kwakho ubuzofika nangokuthi ubuwena bekuzokubeka lapho ngoba ngiyakwazi. Ngiyamuzwa ukuthi uyakholela kuwena kakhulu. Ngiyamuzwa. Into engiphatha kabuhlungu ile ukuthi uyabona ukuthi awuphathekile kahle endlini and uthi uyamthanda umuntu wakho. And sonke siyazi ukuthi akukho umnandi ukuhlalela isibhaqa. Abekho abantu abangaxabani kuma relationships kushubile leminyaka abantu masuku babeke la babuze ngabani ukuthi ninjani kuma relationships enu. Ngabe ubona bejabulile ku social media bepostile ba happy nanana but kuyanuka endlini ngesimanga sokuthi kushubile kunezinto abangayivezi. So ngiyazi kona ukuthi yes uthe uyamthanda umuntu wakho kodwa nje isibhaqo asikho right. Manje angazi noma oshawa ukuthi sewunengane yini kufanele mhlawumbe oyifisela ukuthi fanele zikhule phambi kwamama nobaba bebambisene. Mhlawumbe futhi ukhalelele ukuthi ingabe abantu bazothini Nkosi yami. Mhlawumbe futhi ukhalelele ukuthi sonke siyazi umuntu wesifazane uyashintsha umzimba wakhe uma esezele esenabantwana. Mhlawumbe uthola ukuthi umzimba nje uzongabi lento le wawuyona usamncane ungakabi nabo abantwana. Mhlawumbe unqena uqala i-relationship entsha. Unqena ukuthi nje mhlawumbe ukuthi wateta ngomthungo usunomthungo wakomunye umuzi usazokhumulela omunye umuntu ongakwazi ukuthi unomthungo. Yabo nje kuningi ngiyazi. But akekho umuntu othanda ukuhlalela isibhaqa. Ngiyazi vele ngeke uze ucimele ubheke usucabangile ngalo ludaba phansi ngiyacela uziphi isineke nje. Kuyohamba uyocabangisisa ngalo ekhaya. Yes. Ngiyacela Nkosi yami ngiyacela. Mekuwukuthi mhlambe udinga kangako umsebenzi. Ngiyacela at least ushiye inamba yakho noma uzisho ukuthi utholakala kuphi kwinkundla zokuxhumana. Mhlambe mekukona ubukela le video le onalo noma ongaba nalo usizo kuba ukuthi uyasiza lapho nalapho ukuze uzokwazi ukuthola umsebenzi. So izinto engifisa ukuzazi ukuthi iziphi okwazi ukuzenza mhlambe good when it comes to ini mhlambe umsebenzi wezandla noma mhlambe wafunda kancane emva kwa matric and wawufunda ini noma uthanda ukwenzani nje ukuze ngizokwazi ukuthi umuntu obukela le video esekhaya yini angasasize ngayo menalo usizo. Umsebenzi engikwazi ukwenza mina
Angizange ngifunde after matric. Okay. Ukhona usisi wami owaye u-head chef ePortshepstone Country Club. Okay. So ngakwazi ukuthi ngifunde ukupheka khona. Oh, okay. Njengoba manje ngifundela ukubhaka. Oh, okay. So uyakuthanda? Ngiyakuthanda ukupheka nokubhaka. Okay. Yeah. But ngiyazi mhlambe akufikanga lapho ufisa khona, but at least usinikeze lithuba lokuthi asilalele ukuthi sithini kena. Yeah. Ngokwengxoxo yenu ucoshe ini ngaye entsha mhlambe ubungayazi ngaye mhlambe phela ngoba wamgcina nisabancane and manje sesikhulile mhlambe yini othi akasafani ngalokhu nalokhu mhlambe ngimaze ngenankani manje usenenkani wara nje ngifuna ukwazi lokho ukuthi ucoshana. Yabo kule minyaka umuntu uyashintsha ngempela. Kadwa mgcini. Yena lebu chef bengayazi. Okay. Bengayazi. Kodwa mawukuthi into ayithandayo. Makuyinto oyithandayo. Nami ngizokhululeka. Ngibonga nokuthi uyapodla ngoba angazi ngikhulume nawe ngalendlela esikhuluma ngayo. Ngoba nami la ngikhona ngiqashile yes but kumele ngikuhloniphe ngiyakwazi yes but kumele ngikuhloniphe. So nokuphendula ke phela usumdala usunomndeni wakho une right ukuthi ube against umbono enginawo. So ukho konke mina ngibonga ukuthi ukhulumile ikhona nje kuphela seswami ebengifisa ukuzwa nje kuphela. Kodwa uwilling nawe ukumsiza mhlawumbe angisho uthe manje khona la usubamba khona. So uwilling ukufaka isandla uthola ukuthi abe nento yakhe eceleni azimele ephumeni kwakhe. Okay. Yeah ngingakwenza lokho. Oh okay ngiyabonga ngiyacela ukuthi ngiyazi ukuthi isithembiso mesisikhishwe ngomlomo kufanele sigcine. Yeah. So ngiyacela usigcine. Ngizokwenza njalo. Sisi wami if kuyenzeka ubaba uyayibona le video and mhlambe akakuhlala isikahle kakhulu mhlambe izinto ziba worse endlini ngiyacela ukuneza number yami ungithinte mhlambe khona indlela esingase senze ngayo if ngawuthiwa uyagijimisa ngale video le. Ngiyazi uyamthanda but ngeke akukho right ukuhlala kabuhlungu. Enye into engidinga ukuyazi mhlambe ngabe uyadinga counseling yes or no. Mhlambe ngikubhukhele lezo ikhathi lezo mhlambe ungenze ukuthi ungatholakala ngazo. Uyadinga ukuhlala nomuntu ukhuluma ubhodle noma mhlambe unendlela yakho solve izinto enhlizweni yakho nasemqondweni wakho ekusebenzelayo mhlambe. Ngazi noma ngiyayidinga yini counseling because ngihleli ngedwa. Okay. Yena ubaba osekhaya nezingane. Okay. Ayekho umuntu okhuluma naye nje. Ngakekho. Ngoba nasekhaya nje uyangiphelezela ngisho ngekhaya. Okay. Ngicela ungivumele ngikubhukhela. Ngathi uyakwazi ukuphuma ekhaya njengoba uphumile njengamanje uthe uyaphi? Ngimtshelile ukuthi ngiyawa auntie eBonela. Oh okay shothi uyakuvuma ukudedela uhambe wethu. Okay ngiyacela ungivumele ukuthi ngikubhukhele mhlawumbe kuyohlala phansi nje nomuntu vele osemkantsho ubomvu kulolu daba lokukhanselisha umuntu. Ngicela ukubhukhela ngicela ukuthi mengikudinga ngikuthole. Ngiyacela. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyazi izoba khona inqubekela phambili kuyathembisa kona. Kodwa mningi umsebenzi kusafanele kuningi kakhulu Nkosi yami. Kodwa ngiyaphoqeleka ukuthi ngibuye ngizochaza ukuthi kwagcina kwenzekeni. Kodwa kwamanje ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
ongumama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.